Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphi ziningi inkunzi ezikhona neintokazi ezikhona kumculo kaMaskandi kodwa amanye amagama amabili ahamba avele njalo elegcoka elisha ngokunjalo nelikakhuzana sithethe namhlanje before sikhulume nabo bore ngibabingelela ngidlule kubona ngicela ukuthi sikhulume namhlanje nabantu uMroza abangama supporters ukubona makuthiwa uKhuzane uya endaweni ethile vele ubone kube blue kube nje beshona khona mawucabanga igcoka elisha kuthiwa le endaweni ethile uvala umgwaqo nakhona kube into efanayo ngabe white uhambisana no red uyabona nje ukuthi kumnandi ngendlela emangalisayo yeah bakhona ke abantu abathi thina njengoba ukhuluma ukuthi kuye kube emnyama imigwaqo yeah sikhona siya lapha bakhona ithini esuke siyiphaka noma ke siyilungisa siyakhona kwenziwa njalo lokho ukusupport abantu ababathandayo nokulekelela ababathandayo kodwa mhlawumbe izikhali konjalo ke nomkhuliseni Mdletshe abathi ke thina sifale sihamba negcokama asiqale sibingelele umhlawule fuka izikhali sibingelele mfowethu kwamukele kuKhozi uDj Sgqemeza ninjani ngasesumroza sesazwe hayi ngabe usuzwile mfoka ikhali ngabe usuzwile ake ngale ngidlulise kubingelela inkosikazi iGqokamelisha uMthandeni Manqele bese ngibingelela nini umsakazi abahle kanye nabaphati boKhozi FM kunye nama radio nation wonke lobingelelayo igama ngumhlawuli umfokazi ikhali uma ngabe ulibiza linjalo suke lingaphelelanga linqunuke kuye kuthiwa ngumhlawuli izikhali zeGqokamelisha usuka madoda ngiyakuzwa umfoka Mdletshe khona nawe ngoni yebo ngikhona Shandi yahamba kahle mfowethu yebo ayihamba kahle Shandi nami angibingelele ngokukhethekile igama ngomkhuliseni ngokwamdletshe ngibingelela isizwe saphunga nomageba ama red nation ngibingelele undunankulu esizwe samaZulu umntwana waphinda ngene ngibingelele isilo uMisuzulu wakwaZulu so ngicela nje ukuma lapho mfowethu aqale ngawe mfoka Mdletshe ningabalandeli begcokama niyaziwa uzona solima umnini manikhuluma ukuthi lento isegazini kunini nisuka phi nalomculi mina msakazi ngiqale igcokama kusafika nje emculweni lisencane impela linemali encane linezihlanu lingakabi nayo imali eningi mina ngubhutwalo futhi ngiyumlandeli kulo nami ngangicula kodwa ngabona yena engathi unekhona elihle njengoba thina sanahlekelwa ke ibhovu likadikadi umuntu ekhathele ngase ngimbone lo muntu ukuthi ngathi unayo insotsha yebhova ukusuka lapho ke wabe seshaya ingoma lapha ethi wensizwa mina ngifuna ubona uyazi ngabe yogcina abaningi lapha ekhuluma khona challenge iphalaha nolokhu njalo nodlubheke ukusuka lapho igcokama ikhulele phambi kwami ngokomculo ngangokuthi nami ngangumculi kodwa ngathi nasenguyeka umculo ngoba ngangine enga yokuthi sekhamba ibhovu ngcono ngivele ngiyiculele kodwa ngokuthi uMthandeni wafika sambona ukuthi lelo hlobo ngawuyeka umculo mina usuka madoda ngiyakuzwa mana ke njoba ningabasemdletsheni ngiyacabanga ukuthi hayi wanifundisa ukugeza uyabona umsakazi ibhova ligeza kakhulu kodwa igcokama sekwedlulele kuthiwa ufuzo liyedlulela uBrainwood kumabhinga ubuthatheka njengomuntu nje ongathi nje engadakana style yabona kodwa lithema lifika igcokama emculweni la wenza uBrainwood manje wahlonipheka la umixa namashethi athile wathi zinge nje liphezulu njengamanje mangabe ugqoka uBrainwood manje usuyayiqhenya ngihambe emoli ukuthi impela mina ngilibhinqa igcokama lihlupheke kakhulu igcokama ngithi bonke abantu abasemlandweni akekho umuntu osemlandweni onjengegcokama ongakaze ahlupheke ahlukumezeke thina besihlala esikhala thina imihla namalanga igcokama licindezelwa ngapha nangapha kodwa kunamhlanje sithi konke lokho sekuphenduke ilokho njani ibusiso egcokameni kanye nama red nation kanye nathi sisizwe sasemdletsheni ngoba umsakazi njengoba kuyi-heritage day nje namhlanje kahle thina singamaZulu kufanele singasho ukuthi i-heritage day fanele sithi Shaka's day ngoba usuku lolu okwakhothama ngalo ilembe leqamanye amalembe okhalibusha ngesabulu ushaka ngoba ushaka wenkosi esemanqilibeni uthi kulabafana mngakubete kulabehleze emlovini bethi ushaka ukubusa kakuba nkosi
Okay. Mhlawumbe Yes. mfoka ekhali ngokubona kwakho nje njoba lokhu umlando lo owenzeka eAfrica kusewona wase South Africa owaseningizimu kodwa iAfrica yonke umlando lo oqoshwe ilezi ingqalabutho bafowethu ingabe kusho ukuthini kunina nina njengabalandeli basemdletsheni mhlawuli okukhulu kakhulu sisi uMroza ngegqwamelisha umthandeni ukufikeni kwakhe emculweni ufike washintsha izinto eziningi manje mawukhuluma ngomthandeni ukhuluma ngomculi onabalandeli ngisho koZimbabwe Swaziland koBotswana kunama branch esise sinawo kulezo ndawo okhombisa ukuthi umthandeni uyakhula usho lukhulu kahle umthandeni useyafaniswa nabaculi abafana noBob Marley laba becula umculo wabo uhlanganisa izizwe ngiyacabanga ukuthi uMaskandi njengamanje umculo okhona njengomthandeni uyena umculi okwazi ukuhlanganisa izizwe ngomculo wakhe uma uzokhumbula kahle kunengoma ayayicula la phambilini eyikhuluma ngezenophobia ikhuluma ukuthi abantu baphile ngokuzwana kungabi nokucwasana kungabi nani uma uzokhumbula ukukhuluma ngomthandeni ukhuluma ngomthandeni lo ocula ingoma ekhuluma ngeactivism ukuthi kuhlonishwa amalungelo abantu besifazane kuhlonishwe nezingane lokho kuyakutshela ukuthi umthandeni ungumculi obizele kulento ngoba isizwe ngaphandle kwembokodo asilutho isizwe ngaphandle kweingane asilutho ngoba ikusasa lesizwe lelezinganeni so lento iyasitshela ukuthi kukhulu la umthandeni ayakhona futhi lento iyigugu yokwenzeka ukuthi noma ngabe kuthiwa uyadlula emhlabeni igama lakhe lisayikuphela emlandweni njengalokho esenza kahle njengamanje asivale bafowethu awonke umuntu obukayo social media wonke umuntu oyilandela izinto usebonile ukuthi kunohlelo olukhulu oluzayo kwi-TV ubani owayazi ukuthi kuyoba nomculi nje ukuthiwa ke hayi okamaskandi kodwa stila nje ngaye uhlelo lube ngaye ncancane bengaba mhlambe uhlelo ngenza izibonelo ezodumo olufaka inqaba yabaculi kodwa lolu kuthiwa nje libheke igqokamelisha ngizoqala ngawe mfoka Mdletshe ama second ambalwa nomhlawuli ngiyafuna Paul ngalokho nithi ukuyiqatsha ngaleli thuba njengaleli yini futhi enilindele bona semdletsheni ngithi asibongele sisizwe samaZulu ngalomlando ongaka ngoba uma ubheka umthandeni usenemlando eminingi kodwa nje ngoba imizuzu mncane lo mlando lona uyaqala ukwenzeka eSouth Africa noma ngathiwa kunabanye abaculi abazolandela after 1 second noma after 1 minute nabo bebe nezinhlelo ezinjengalezi kodwa kithi sisizwe sasemdletsheni sisizwe samaZulu singama Red Nation siyayiqhenya kakhulu ngegcokama bese sithi nje ke phambili ngama Red Nation siyacela ukuthi impela igcokama uNkulunkulu asibekelele ngoba seliyithemba manje lamabhinga hayi lama Red Nation liyithemba labo bonke abantu abafuna ukugeza ngisho uSgqemeza mayecabanga ukugeza uyahamba lapha ezithombeni zegcokama eyobheka ukuthi kambe igcokama limi kanjani namhlanje siyabonga kakhulu uyakuzwa uyagadla kulokile namhla eganwa wahamba wayolukuza mfoka Khali yebo nawe mfowethu ukusonga nje nayi umhlelo lwe-TV uthini kubantu engingakusho ukuthi uSgqemeza abantu abalindele lukhulu ushunile amaskandi okuyiteme elimile ohlelo lwegqwamelisha njengamanje ukuthi uSgqemeza engingakusho wonke amajongo abantu abaphilayo kulandela igcwama kuya ngobizo kungobizo kahle uma ulandela igqwamelisha ngiyacabanga ukuthi namajongo ngoba ubuthi uMdletshe esekhulumile ukuthi kunamajongo agqokise kwegqwamelisha umthandeni useyafana noNkulunkulu uqobo lwakhe ngoba abantu khona abantu asebethi mangabe befaka ingezo bathandaza egameni legqwamelisha ukuze mabefika intombi zibabone ukuthi nangu lo cisha fanele egqokama impela sebenalo ugcoba abantu so ngicela wonke amabhinga nabo bonke abantu abalandela uMaskandi umthandeni uthathile uMaskandi wawubeka phezulu njengamanje cela amabhinga nilindele uhlelo olukhulu ngegqwamelisha kusho lukhulu kuthina singama Red Nation sibuholi bakaphumdelile bonke esihola uNdunankulu wethu uMagayo Sibhungu Mphokacele cela ukuthi bonke abantu bayilindele into enkulu lukhulu luyeza bakwethu lukhulu luyeza siyabonga mhlawuli siyabonga mfoka Khali nawe emkhuliseni mfoka Mdletshe Okay, sikhuluma negqokamelisha. Masibuya ngala ngakhohlwa ke nokhuzani elandela khona la emsakazweni wakho uKhozi FM. Sibheka nje ama supporters ukuthi ke awuthathe awubekaphi umculo namandla enziwa yilezi insizwa engamagugu ethu. Isencane ngokweminyaka but imisebenzi yabo iyabakhulumela.
Yebo njani uKhozi FM ngiyaphila. Hayi siyaphila bafowethu hamba kahle. Hayi kuhamba kahle ngapha emdletsheleni. Hayi ngoba ngichoma sengithi nje ngisho phambi kwaMroza ukuthi sizalwa ngosuku olufanayo neGqokama elisihlobo sami futhi iGqokama. Hayi ukuthi ngithini bese ngithi angidlule nje. Hey. Awusibalibajona. Mina ngase ngikhuluma umlando kodwa ke cha kulungile eGqokama ayikho inkingi. Abafowethu mina sithi nje siyabonga. Uma nginibuka mina angisaniboni njengabantu ababaculi. Senginibona mina njengabantu abama institution abantu abayikhungo ezemfundo esengaba ningama university bafowethu. Hayi kunjalo phela kunjalo kunjalo ngibingelela lapha kubalaleli boKhozi FM omama nomkhulu nogogo nezintombi nezinsizwa ubingelela umshovu enkani ke manje indaba ethi yakamambasa sebesula madevana ngidabula lapha into endaweni yaseshushu emdletsheni la ngidabula khona ngakele isifunda inkosi umdletshe ninjani namadela namafela nkosi ekade ekhuluma egameni leGqokama inkosi yomaskandi ngiyabingelela njani bafowethu. Ngisakhuluma ngakho kuthini kuwe ngiyazi ukuthi wonke umuntu mayenza into enkulu njengale ukuthi umubheke uthi yazi ngangacabanga ukuthi kuyoba yimina kuthini kuwa umuhlelo ulalela abantu bekhuluma ngawe kanje. Mfowethu ngifikelwa injabulo enkulu ehambisana nezinyembezi phakathi ngoba uthatha isikhathi eside ukuthi ngifike lapha engikhona. Kwesinye isikhathi bengengithile ngathi fanele ngivayele endlini ngingaphumi bona amaphethe ebhalile izinto eyihlengezelisa izinyembezi. Kwesinye isikhathi kuqhamuke imlayezo ethile nemibiko ethile engelona iqiniso ikhalisa umama Mashande ekhaya. Mama uhamba ngesihlalo walimala ngeminyaka u5 ngimncane ngina 5 years ngikhule nje sikhula kanzima sikhuliswa umama ngemali yempesheni ejengisa kaLempuphu ubaba wasilahla nje bancane yabo kodwa ngoba phela imfizo ubaba kodwa ke kufanele ngaso kwesikhathi ngiyibonge ngayo kodwa fanele ngiqondise lo kulise nje thina umama esondla ngemali yokuthi ulimele uhola impesheni uyabo. So lokho kwenzeka namhlanje akwenzeki ngentando kaMthandeni noma ngentando abalandeli bakaMthandeni kodwa kwenzeka nje ngentando kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wayishelile uyabo. Hayi mfowethu ngiyakuzwa ngifuna sibheke kakhulu nathi usuku selisondele amehla azobethe injoku mabona ukuthi silindelani la. Into yokuqala engifuna ukuyicacisa kubalaleli boKhozi FM ngifuna nje ukuthi ngiyiqede lento ngiyicacise ngiyenze besimemezela ukuthi kwaziwa lapho ukuthi mina ngimba nokhuzana leyo nto leyayisekho bafowethu yabo into yenzeka kudala njengamanje ibrand yami ikhule kakhulu ngishoniswa ngezinto eziningi eNingizimu Afrika ngiswenkisa amabhinga sonke njengami ngiphinde ngondla amabhinga nomntulu uyabona. Leyo nto leyo ngifuna ukuthi iphele ngoba ukhona osomabhizinisi noma abelungu abafike benza ibhizinisi ngezinto ngamaZulu uyabo. Ashana amazulu abhaxabulana kuthukana kodwa leyo nto leyo mina ngumthandeni ngiyayiqhelanisa naleyo nto leyo. Bona abantu belindele ukuthi lapha impilo kaMthandeni abazobona lapha hayi ukuthi bazobona icompetition noma uqhude malikini bazobona impilo kaMthandeni ukuthi uMthandeni uphila kanjani nokuthi uMthandeni ubani ngoba kunabantu abanesinye isithombe ngomthandeni osekufanele njengamanje bazi ukuthi uMthandeni hawu kanti umntwana zokuphila nabantu bonke lezi zinto ezikhulunywa ngaye akuzona nanti iqiniso. Ngiyabona kusho ukuthi kusuke ukungcweka nje kwezinsizwa kumdlalo sithi nathi ke umdlalo omuhla uqhubeke mfowethu. Cha akukho manje asizona nje imbanga ngoba ngikuqondisa lonto la akukho nje khona asizona nje imbanga ngumthandeni nje ngimele futhi angilona iwele ngoba lento yokuqokola imbanga ufuna niqondise kahle futhi wenziwele ngoba futhi mangisho uVodacom kodwa umuntu ufanele beyiwele naye hambe yocela kwa-MTN ezingicela ngingithathe nami ngoba sengithathe iGqokama yabo mangenza interview kufanele njalo sihlale sibe ngamawele leyo nto leyo ngiyiqeda nje ayikho empeleni bafowethu futhi ngingayilindeli into enjengaleyo esayidini likaMthandeni ayisebenzi leyo. Before sivale ngaphambi sivale mfowethu esayidini likaMthandeni mangaqhamuka uKhuzani athi ake senze ingoma bafu. Hayi mfowethu mangasho njalo mfowethu ngiyayishaya ingoma ayikho please. Qedile khona ke kodwa into engikwatele yona bafo bengikubuka ku-Instagram mangithi hey nazi intombi ziyakufunza lapha ngithi kodwa madoda awusakubizi bafo kodwa kulungile. Hayi mfowethu ayikhuleka mngana wami uyazi umkhaya ngiyokuthatha ngelila ngafithi ukudla hayi asikudle bafo asikudle mfowethu sizwala amandla mfowethu nawe ngodumo lakho lobusakazi nami ngolami lokuqina injalo sibona ukuthi akalanya nomakhosi. Hayi kufanele hey kufanele ngitsizwe umzulu shapho baba awuseke so akhona ukuthi ngabelisha cause FM ngakhohlwa kanjani ngekudala zobheka ke
uKhozi la sibheka inyanga enkulu okuyinyanga yethu enamagugu ethu nesintu sethu siyakhumbula ukuthi makhuluma ngomculo ngeke uyishiyele izinsizwa zombili Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kabi